Ngiyakhetha uNyasuzu. Babingelela abancane egameni lenkosi. Kubaluleke ukuthi uzisho phakathi kwabancane seshilo baba uMshumayeli kunjalo umfundisi umthembu emzini kaNkulunkulu emzimoya emsinge nathini. Amen. Bantwana basezulwini, ngiyabonga ukuthola ninje phambi kwesihlalo sobukhosi uThixo uNyasa. Amen. So kana ngena kulo muzi senembeswe ngesembatho ngathi nasemshumayeli baye ngafika nasemshumayeli. Ngiyabonga ngazalisa ukuthola ninje bona mfisa vele mfishe ngafuna umuntu angifuna umshumayeli, angifuna umkhokheli, angifuna umfundisi, angifuna umvangeli, kodwa mfishe bese sinikwa labantu upastor emsebenzini kahle. Mawudlule ngamawala kiko yasembabalile ukuthi yakushela kwanenkinga akwesafika kahle lula kushela ngokuvela kukhomba ushemba la bekunikele naye. Ngiyabonga amaNazaretha bawumshumayeli njengoba usho ukuthi uzowenza umsebenzi kaNkulunkulu inkonzo le. Sesandlulana sesandlula ma sinikwa lo mbhobho kuyefike ukubabaza ngoba kufanele siyabaza nje. amaNazaretha indaba kaShembe inkulu ayinangezinto ekhona emhlabeni. Indaba kaShembe inkulu ayinangazi izinto ekhona emhlabeni. Ilesi sizathu abantu bengaka la ngoba ayikho leyo muntu ekwazi ukuhlanganisa abantu abangaka bese kulunga. Kodwa la wonke umuntu uthobe phansi kaShembe yikho abantu bemuthi yabaniko baba igunya bathu bayendoza ukuthi bawudonsa ma uvukuthanya ngiyimisela ukuthobela okushiwo kodwa kungenzeka mhlawumbe kubonakalise sekuphuma lokho kucala abashumeli bendoda. Amen. Ngisacela umthandazo lwesabatha ngifundelwe ivesi lesithathu bese kudoda futhi yofundelwa ivesi la-47. Uphakama Jehova zizukulwana ngezizukulwana ngigcine imithetho yakho anilobele yona uJehova ngenceku yakhe uMoses ukuze kudumisa kwini kwamukeleke kuThixo inkosi. Amen. 47. Uma ulalela kahle izifundisho zabazali bakho yokwandelwa izinsuku zokuphila kwakho phansi kwelanga
uyabusiswa eganeni kwakho, nenzalo yomzimba wakho iyabusiswa. Amen. Mawulalele kahle imfundiso zabazali bakho. Kuyafundwa njalo lokho ngamasawundi. Kuningi okuncike lokho. Mawulalele kodwa leli vesi limqoka kakhulu. Mawulalele kahle imfundiso zabazali bakho. Ubusiswa kuze kwanentshitshi zakho. Akabonge. Masithetha siyangalele muvi khona indaba ethi ma uyihle nonyoko bebe bakusola kwisiqalekiso sakhuluma indaba yona kodwa sekugile manje kwisiqalekiso uma uyihle uyabona-ke abantu abanganethuba lokulalela imfundiso zabazali bazo. Ngiyabacela kule nkonzo esiyo la ukuthi beyozithoba ngoba sebefundisiwe uhlelo kanti nje uma kade bengazi. Amen. Ngiyacela ukuthi bekubazali babo afike aqala axolise baba mame ngakona cela umthethelele ngokushela usesifundisile ukuthi kanti ma uhambe kanje gcina sekulezinto ezenzeka kahle. Baningi abantu okuthiwa babuleke kodwa bengabulawanga bekhethe kulokho engiqeda ukufunda. Akabonge. Umyalezo uthi makukhona izinto ozazi ngoba uyazazi nami uyazazi noma uyazazi owageka ngazo kubazali bakho noma bengasekho ususenkingeni-ke yokubamba imbuzi ungayibamba noma ekhona ukuthi na le mbuzi ngoba izinto kukhona abantu izinto zabo evalele phaka kanti ivalele le nkhuluma ngayo. Akabonge. Amen. Siyabonga ukuthi sikushembe wasezulwini osifundisile yasezulwini. Nawe uyacabanga uzosithatha isinyathelo ngoba uyazi la kwakho uzakhona abazali bakho uyothi hayi sengizwile kukhona lezi zinto lezo othi uzahambe lapho nginamabhadi lebasha kancane kandala ulwasuka nawe emuva weza nawo amabhadi lekulandele ngoba uzange uthole ithuba lokuthi uthi baba nina mama ngona ngicela nithethe. Akabonge. Amen. Angithi lo hambo ngiyasina kwethumayile uma ukhona usula kulolu hambo usugeziwe uma uke wabuye wathintile wathunga ithinto uyela bashumayela uthunga kwenze iphupha kwakhona impilo engithinta wangitshela ukuthi ngayithinta bayazi bayibeze njani bona. Akabonge. Liyabona wena zanathi sekunendaba enkulu ushembe wasezulwini. Hey, sihleli nendaba enkulu ushembe wasezulwini. Manje kodwa ngoba sabantu sigqoke nje kahle sigqoke ingubo ezinemikasi sigqoke iphika sigqoke ingubo engenamadasi sigqoke nenamadasi sibe bakhulu konke sesikhohle ukuthi ubani lwesihleli nayo masisondeza kanje yabona ukuthi naseduze kakhulu nayo masisondeza kanje sibona ngathi mhlawumbe lapho ikhona indimanyana yethu ayikho indima yomuntu leli bandla. Akabonge. Futhi indima ekhona la yashembeka ngoba uyedwa wesizwini. Lo shembo wesizwini kulobusakazo okugcwele okuphele into basiyena kulelizwe shembo wasezwini bafuna. Ngoba bekho umuntu wakulelizwe ongenza lezi zinto ezizoshemba. Noyedwa. Kodwa lezi zinto ezizoshemba uzenza ngoba wasezwini. Umthombo wawo
inkosi manje. Sihambele kuye. Simphile noma sizama ukuphila ngoba sabantu basemhlabeni. Abakhatho izinto eziningi. Suke inhloso yazo ukuthi sonise kuye. Kanti mase sesonelisekile kuye. Imimoya lesonisayo ikushele ukuthi thindala mawusuthindile igijimo yedubani yotakusena wakho usibani bani. Sekuwami. Hawu. Ibabazi inkosi uyasithanda kanjani wami loyo. Ngeke akuseyena wakho. Amtha kwakho abakwenza ukuthi athi wabayena athi lo sewenzile noma uyakwenza. Ngakho ke igama lakhe selisencwadini zami. Liyasila sifuna basencwadini kaShembe eNazaretha. Amen. Akasize uShembe asiphiziyo kakhulu yokuhlonipha. Mangikhuluma ukuhlonipha ngikhuluma ngayo wonke umuntu. Olandela uShembe ukuthi akabe sibona ngathi sokuhlonipha. Ngoba kuyihlazo uma mina ngiyomfundisi. Ikhombisa ingahlonipha. Ihlazo uma umbangele umshumayeli umkhokhele konke ungahlonipha. Ngoba uShembe uyahlonipha. Akabo uShembe. Kodwa wasezwini kuthiwe isikhathi sami asibe sifishane. Kodwa ngifuna ukwenza ngayifunda incwadi kaJohane yokuqala. Kale noyikhonibizwa. Funa ukucathisa leyo ndawana bese ngethela ngeza. uShembe wasezulwini bafowethu. uShembe wasezulwini. Noma singakhohlwa kodwa uShembe wasezulwini. Azikho izinto emhlabeni ezinje azange ebone njalo. Azange ebone ndawo. Uthe umira ngesikuphupha ngisangala. Uthi hayi ngibuza ukubona omunye lapha ufaka ingubo uphakamisa izandla ntuyini ke uthi bisho bonito. Awu yithi lenkonzo kokuzwa imithamo uthi hayi yefana nelaShembe yefana noShembe lo. Kosi akukho kufana noShembe bafowethu. Akukho. Ukubona laba bakhonza namhlanje ngesawatha nabo. 7 days advantage singalo ngazi kunjalo khona. Bathi ngeminyaka babamkhulu bathi Shembe ngoba ukhonza ngesabatha. Nathi sikhonza ngesabatha. Isicela sihlanganisa inkonzo benye. Wavuma cha kulungile befundisi. Iphuze lihleleni ngoba sikhonza ngelanga elilodwa. Kodwa eke sifuze uNkulunkulu ukuthi yena uyavuma ukuthi sihlangane. Bane inkinga babili befundisi uyeke kulo nto kakani. Bane inkinga befundisi ukuthi manje sothola kanjani ukuthi sokwazi kanjani uNkulunkulu uyavuma. Uthi umuntu wasezulwini ekhuluma indaba yakubezulwini hayi ngeke sabafundisi bathathu bana kanye nabo bese uNkulunkulu engasiphenduli. Asiyothandazana uzosiphendula uNkulunkulu. Bavuma. Into abalethala benza ukuthandaza. Njengoba bebaningi abantu abakhuluma noNkulunkulu kodwa uNkulunkulu bengakhulumi nabo. Abanye bathi lithizi likaJehova besho kungeyilo. Bebangele imoya yasemhlabeni. Mase ufika lapha ekuthandazeni uthi babamkhulu uzoguqa. Niyazi ukuthi babamkhulu bengajwayele ukuqala ama eqhathanisana laba bantu beqalani ngoba bazi ukuthi yonke into abasesandleni kuyo ingenzeni bese hayi sengicela ukwenza yenza. Kodwa kulokho wathi uzoqala ngithandaza wayesensuka isikamamana wona njengalapha. Wathi mayiguqa kwasekethi isebe phezulu. Yafika nje kuyi. Yathi mayithi nje kuyi isebe ekhazila kuye. Wayesenyuka ngayo bebhekile. Waya phezulu. Wabuya ngayo mayithi qithi phansi wayesecha. Befundisi bami sengicela omunye ke. Hayi bathi asi. Asi. Amen. Ngicabanga ngathi sibonile uhambile wena wayosithela sitele wena ukuthi wacha bafundisa uNkulunkulu akavuma. Leli sabatha laManazaretha. Amen. Ya leli sabatha Manazaretha isipho lesethu njengamaNazaretha. Isabatha isabatha indaba enkulu emhlabeni njengasilange bonke labantu abanankinga ukuphuza itiye. Into ethandwa ngalo umuntu okushisa abanankinga bayazi ukuthi yonke lento bayenze kushela. Ngoba ezulwini wadelisa abantu abathi akusilo leliya elalethwe noMosi ngoba leli elalethwe noMosi
bafike bathuka abantu emhlabeni la intandane la nosisi lase ngakuthatha la kuyele emuva leli yisabatha labangasabatha khona indawo lapho angifundele ngifundele 27 eBhayibhelini lapha ekhaya uphenele yabona ushumo sefundo uphenele noJohane sengizowehlala ngaphansi bafowethu ungazenza ukuhlala ubuzela yenhliziyo zawo usuku lwesikhombisa lezwa wakwethu uthi uNkulunkulu unjani ngathi awuphinde ba uNkulunkulu uyathokoza kakhulu ngabalugcinayo usuku lwesikhombisa kube uNkulunkulu uyabathanda abagcina isabatha Nkosi kusisi kukhona indawo lapha ethi lapho bekuthene khona akabe sababhekana ngamehlo akajwayele ukubheka ngawo abantu babheka njengomakoti ehlonipheni wakhe akabomthenga siloko njengasila ushengu wekonto esibe abantwana sizwelana sihawukelana sithandazisane singahlekani ngoba uma ubona umzalwane omunye ehlelwa yihlazo uhleka ufana namasoshalwayo ukuthi masemchawe intambo elinye elwa ihleke uma ubona umzalwane ehlelwa inkinga uthandazise kuyisho nje kwakhona lokhu ubona ihlazo lomzalwane kodwa uma kwenzeka lela manje uthandazise uNkulunkulu umthandazise Nkosi phela lento engiyibonile uyisuse kulomuntu wakho ungene ehlazo ndakafuni inhlangano Ekuqaleni wayekholisa uLizwi wabe enoThixo uLizwi wabe enguThixo lokuphinde leli ndosi ekuqaleni wabe ekhona uLizwi uLizwi wabe enoThixo uLizwi wabe enguThixo kuba yena wabe enoThixo ekuqaleni konke kwenzeka kuye ngaphandle kwakhe akwenziwanga utho olwaziwayo olwenziwayo wabe kukhona ukuphila
kuye ukuphila wabe ukukhanya kwabantu, ukukhanya wakhanya ebumnyameni, kepha ubumnyama abukwamukelanga. Nkosi kusisi. AmaKristu ayethi uJesu. Ayifunda. Yes. Athi uJesu. uJesu. Akunsi uJesu. Mshebe lo. Basela abantu, basele kushembe noJesu kuthi bakhuluma ngento yodwa bayithibanisa. uJesu akuseyona leya nyama ebonakalile engalapha eshathwe ngempili, akusiyena uJesu lo. uJesu umoya ingcwele enhliziyweni wangena eJudeni. Akabona uNkulunkulu. uJesu umoya ingcwele oyehla ezulwini wafika wangena eJudeni inyama. Yikho uJohane Mbhaphatisa ethi sengiyaqiniseka ukuthi lo ngoba ngumonile umoya oyingcwele ethi kunesimo seduba ozasuka ngena kuyena. Sengiyaqiniseka ukuthi uyena. Lo shembe sinaye bafowethu, shembe wasezulwini. Yilo shembe bathe masefikile emzini wasephalweni kwedlulelo isabatha kwakudlulelo isabatha ngolwesihlanu kwacela inkonzo. Sengiyagcina ngale ndawo kwacela inkonzo. Ngisho ukuthi ngabelisamdonsa abashumayeli. Sengiyagcina kwacela inkonzo kuthi bayamadododo akabonke. Uma wathi abangena amakhosazane lo because kwamadododo ngolufuna amadodo kwanika imfihlakalo yasezulwini. Uthi ngiyangithe angibize nibe la ngale nkonzo yokwelelisa abantu ngithanda ukukhuluma imfihlakalo yasezulwini kini ngobona amadodo. Uthi ngibona nganguzi lutho, aninguzi ubani futhi aninguzi ukuthi ngivelaphi. Kanti ngcono kwaJuda babengibuza khona. Akabonke. Kungcono kwaJuda khona babengibuza. Ayoza kwaJuda. Ubanga. Babengibuza kwaJuda. Ngibona sengizaze ngihambe kwasekusenzweni zokuthi unyamandala abhalelisa. Sibona sengizaze ngihambe enganguzi lutho. Ngicela ukuvalele iphepha ngoba Danyana owafuna ukuqeda. Uma esekhuluma ngale ndaba uthi ithile sasikhona endulo bathiwa bani izizwe nabangazazi kwase sijikeleze kuzo zonke lezi zizwe sabuyela kwa-Israyeli siphinda baze bafika basibamba basethe. Ukhuluma umoya ingcwele uthi namhlanje sinakwaZulu sinekhanda abanazi ukuhlala nabantu basezulwini. Kodwa sokucamanga lokho singajabuleli nje lokho kuthiwe siyikho phela. Kodwa sicamanga ukuthi sihlala nomuntu wasezulwini. Amen. Namhlanje siyakwazi ukuthi nalabo akhona ukuqala sifika. Uthi tabendakaza akhona ukuqala sigibela sagibela. Libheke phezulu khona unyawo. Lafika sanyathela khona sinomusi akabonga uNkulunkulu. Bayaloza wona. Sayivalelisa inkosi ilanga. Ya angithi ngiyaza iwa ngale ndaba. Kulapho lo nyaka. Kodwa sayivalelisa inkosi ilanga yathi umfundisi ubuyazi uMaganda yathi bakhombiseni yonke indawo abantu abahambe yonke indawo bakhombise yonke imfihlakalo yasentabeni bezilofika ngale onyaweni kaBabamkhulu akabonke. Ngoba sihlala nomuntu wasezulwini. Sema ke lokho lelizwe. Noma siphupha noma kuthaswe kakhulu asoyinciphisa ngoba siphambi komuntu wasezulwini. Yikho lethembe kwathi Mbhaphatisa abantu olwandle kade kuthiwa kodutshula amakwemkoyedwa wafika likhomba ngomuntu. Alobe msagupha lafana nechibi lamanzi ulwandle bephethe ibhamu bephethe ikhamera yokushutha bemukayo bezomdubuli lona kuqala ezobekwa lona lelo. Kodwa futhi njalo wathi mefike egama phezulu kolwandle wakhomba ngomuntu lwaqeba alobe msagupha losho ndesihlangene ngayo. Wabiza abantu ulwandle lwakhupha ngomuntu uma bekusanda phezulu ezulwini waveka imbobo phezulu ezulwini indlu esabona ngamehlo akabonke nje.
bashitha lokho ikhona bakhona lefoto ngona leyanyamalala la ekhaya lapho kuvela ingophezulu uhlelo ayibaphatha khona abantu olwandle yilokho kwenza amaNazaretha ukuthi mhlawumbe sekuphitheka bekhumbula babona walikhomba ngomunwe ulwandle ababesagubha nomlalelo yilokho kwenza ukuthi masekuphitheka seluse Greatville bakhumbula ukuthi umuntu ongasisiza uhlelo zambona ulwandle musa bathi malofika bafika indaba esexoxweni madodana kanawo ubonakele eThekwini uNkulunkulu safuna bephinde bembona bathi befika wangena emotweni behla ngejubane wathi mayifika eqonda bebaleka abantu walikhomba ngomnofuthi waphethe ubhoko wakhomba ngobhoko kuyele emva wathi ehlala lwazi bafika endaweni yalo mase befika endaweni yalo uthi manini lwama mhla sibeka kule ndawo sinobaba sathi ngadlulila akabongishe amen Nkosi kusisizwe la 203 stabele Ungama Nazare Agema